Bona athi cha bekuhlezi inkosi la. Hayi. Lutho mfaka baba. Hayi mina nje umuntu wase stage nje ongangithusa njengamanje akakabikho. Yabona nje laba basangena bepolish iginci. Bengena ukuthi uzongena estage uzosingenela nabantu abawu4 nakhona ubu balashe kwi private. Kanti la ufuna ukuthusa mina cha qhamuka nezinsizwa nje impela zize noma ku30 impela noma ku40 ngizithi hayi kuzose ngithi mangibonga bodwa akuzosetshenzwa ke la. Yeah. Ingakho ukuthi mina sometimes uthi Sgwebo yakuthusa waphela unawo ukufika nalelo bandla elingaka. Waye ngithusa kudala uSgwebo ngenqama manga waye ngithusa kudala. Hayi manje cha akasangithusa impela nje. Ilakho nje manje ngisho kuyipost makuthiwa ngithi umuntu engimcinga kuqala nje ukuthi ukhona makuthiwa hayi Mkhatazi yakaqasha. Ngiyangibuza ukuthi ukhona uSgwebo. Uma kuthiwa hayi uSgwebo hayi akekho. Nami bese ngiqala nje sengifuna ama transport ngifuna ezalisha mhlawumbe 15 noma kodwa makuthiwa kunoSgwebo ngisho igenge nje yasho ukuthi hayi yabona ke manje siyosebenza ke manje naye yangibuza manje seyodlala ukhona uSgwebo mangithi hayi ukhona uyibona ejadi lithi yabona ke zokhala yabona ke so ngezwe nebhena nyawo nje lithi nje hayi anginqeni umuntu cha yes khona sinayo emkhudalane kodwa cha ngisho Mbukelo Perfect TV. iPerfect TV ihlangane nayo iPanorama Restaurant nayo iVNV Restaurant eLangeni Hotel. Ithi wo uzoyikhipha uzojabula naye khona lapha eLangeni Hotel. Ufuna indawo yokucima ukoma, ufuna indawo yoyikhipha no forever yena wakhe iphakade lakho woza. Ufuna ukubamba ama business meeting, ukwenza ama baby shower, buka nje leyo iview enhle kanjani. Ubuke lonke itheku phezulu khona iphuli, indawo epholile ongayikhipha kuwe plus ne service yakho niseqophelweni eliphezulu. Lalela ke mawukuthi ufuna ukubooka ibaby shower nezinye izinto kodwa ukude ngendawo sishayele kule number siPerfect TV sokubookhela thina 079 39 46084 ithi 079 39 46084. Woze Panorama Hotel uze nakhona eVNV eLangeni Hotel, official sponsor yePerfect TV. Mbukele Perfect TV emakhaya yonke epefinyelela khona igama nguShepherd Amanqele ngidabuka phansi wahlabisa ePembeni eSigodi la ngivuya khona phethe umkhaya ke namhlanje bathi inkobongela ngapha ngempela bathi Mkhatazi uphakathi bande la kwiPerfect TV ngapha ngempela awu ukudla kwezinye umdlalo nje wodwa ukhuliswe ngenestamp asikumukele kwiPerfect TV futhi omdala ngiyalibingelela ababukeli bePerfect TV uMkhatazi ke le inkobongela emanxiba so semaningi namagama so man of the match or heavyweight or ncapha so kuningi kodwa nje kusalayo kuso uMkhatazi wonke lo ngisho ngeza bekubiza ngalipa kusebe bathini nje okazi bathi Mkhata bephinde futhi abasho kanye bathi Mkhata bephinde bethi Mkhata bese bezothi Mkhata abanye bethi Mkhataristo so nje ukuthi ufuna mawungiteketisa nje ungesabi mfethu sophakathi la kadwa sesifunana ayiqondani izinto zethu hayi umnomzana unjalo nje umthini namanje ukwazi mawumnomzana nje hayi ukuthi uzovela nje hayi ulapha enkomeni hayi cha yahlelo hayi ufuna kuhlele ngempela hayi sinomu kanje lapha ngifuna abafana ngithola noma hayi umfana umthola noma umthola edibheni umfana umthola esibayeni kulula nje ukuthola umfana mfethu naba abantu bathanda bomculo bayakwazi manje yebo abanye abazi ukuthi mhlawumbe bazi ingoma ukuthi umuntu ekhuphuka kangaka ubani Mkhatazi indlela engiyangibingelele ngayo ngoba nje ubuchaza ukuthi ongenzeka bazi ingoma but mangizothi hayi ngichaza futhi kuzoqhubeka futhi umuntu ephinde engangazi ngoba akathi uMkhatazi yena uyiphi lo ngoma yes so uMkhatazi bayamazi mangithi yelikabalilelo phimbo elijabulisa abantu awukeneleze weMkhatazi ngephimbo lakho ngeyusebeza abantu ubube kuyabuye esiswini sikamama ngabe ngiyabuye lo mhlabunzi
ushayiphi incwadi yo ushayiphi incwadi uheleza noma helele ya noma mina ngiyamthanda umaphumula wami wona mina ngiyamthanda umkati kuhambe kuze kufike lapho engigcine sengikhona ukuthi sengifuna zoyephula kokugcina bese ngithatha umhlala phansi yena Mkhatazi ke lo so Mkhatazi ke nje ngeke ngithi ngumfana osemncane ngumnumzana kodwa semncane odabuka endaweni yaseMletsheni kwahlabisa noma ehluhlu ngasho noma ngabe kupho osuku ukuthanda ngoba ilapho engiqhamuka khona so ngikhulele khona konke ngikwenze khona ngiqhathiwe ngalusa khona konke nje noma cashelana ayikho into engayenzanga ngoba umfana ayithanda lela ithanda ne cha lutho bese ngani ngokusemthethweni yabo so kufanele ngishumayele leyo vangeli ukuze nongakafika bothe kade kumnandi uba lapha yonke into sibasemthethweni nama angisawazi mina indlela ohlezi usifaka ngayo cha intenhle phela ufuneka uyigqogqomezele ufuneka insizwa yegana uze nje ukuthi mina ngagana ngisemncane mfowethu ngenxa ukuthi ngangifuna ukuza umnandi hayi lokho ugana sekuthiwa hayi usuyaqoqa sokugcina usiko uphela sungazi ufa ungaganiwe cha mfethu uqala nini emculweni umculo ngiqala 2008 so kuneqembu esalisungula emakhaya ngicabanga ngabaculi bokuqala kwelangakithi eMletsheni kuMaskandi ngoba babekhona obabumbongeni ngeme sasibukela kubo kodwa uMaskandi waqala ngathi so sasungula iqembu ekuthiwa Amagusheshe ngasuka kulona ngathi ngisungula okuthiwa Amagudla ngenxa yenkinga ezaba khona ke emagushesheni kwase 2015 ngasungula Mkhatazi-Amagudla so 2023 kulonyaka ngase ngizothi inkobongela njalo wonke bahamba khona nihamba kunama hits nihamba nishiye yonke indawo ngiyakhumbula ngiyaqala ukubuza uza kumagusheshe so kumagusheshe Amagudla yaza Amagudla lapho sasenza khona usenza uline kakhulu lapho kunjalo impela asiyaqala kumkhathazi ngase ngithi Mkhatazi uthi umkhanya kude wonke angiboni ukuthi khona ongayazi Amagudla ngendlela angena ngayo kubantu njengobusho ngaba iqembu lokuqala nje Maskandi ngala emkhanya kude so nje nani yenza le nto madoda angifuni singanabi kakhulu Amagusheshe kwakuyiqembu kangeleni noma so idemo yami le sengathi nje idemo yami la ngicabanga ukuthi mawufika emculweni kune into yokuqala yenza idemo so Amagusheshe ngathola njengedemo yami so lapho engangifunda khona ukucula so ngoba iwona ke lapho engakwazi ukuthi mase ngiqhamuka sengamagudla ngoba abantu bengazi Amagusheshe wasekubalula Amagudla mfethu ngabona eshisa asawaboni futhi ngendlela sasithanda ngalo la qembu kodwa yafana phela kwakuseyimina nje kanti yini esihlukile into esihlukile ukuthi kusithi ikhava ngithi Mkhatazi noma Amagudla sayimina siyafisa ngelinye ilanga siphinde sabone ethakala wasabona la kuzobuye ngekobongela manje sabona umuzi yakhulu okay but mase ngingasabuyela emuva ngiyokwenzana enxiweni hayi no Amagudla ngiyowakhipha nje kodwa ke ebengisakuzama nengisakulungisayo ngoba Amagudla iqembu kahle kahle akusimi ngiyimele so kufanele ngithola abantu engizokwazi ukuthi ngisebenze nabo ngizobafundisa ukuze noma sengihamba emhlabeni ngoba mangihamba emhlabeni akekho umuntu osale bomkhathazi kodwa if ngihamba emhlabeni iqembu Amagudla liyosala likhona ngoba kuyiqembu ke so kufanele ngithola abantu abawusala bengimela noma belimela noma sengasekho nabo futhi belidlulisele kwabantu because of Amagudla iqembu but umkhathazi mina ngawuzwa kwenye ama interview noma ipost yakhe ngisazi ukuthi Amagudla into engakuhlukumeza kakhulu khona angihlukumeza kakhulu indlela izimo nama challenges aye khona ngendlela kwase kunemigilingwane khona ke emculweni indaba zokuvalelana bani so sase siba nenkinga kakhulu ingakho ngathi mangithi abantu babelendela Amagudla aqhama sekumkhathazi noma uvinje kuthi hayi thina silindele ukuvimba Amagudla kuthi hayi abanye baze hayi no Amagudla uyi umkhathazi lo hayi ngase ngiphunyukile vele kwangeselula
wabuya mfethu ngumkhathazi washisa ikhotha ubusho nje uthi heavyweight Man of the match. Man of the match imidlalo ovelele la Onyamenyameni wonke lawo onyamenyameni Yes. mfethu ngabala ngithini elabani leliphimbo Yonke kodwa leyo. esikuqaphelisa ubuya ngokustyle esihlukile-ke manje asingasafani namagudla siyazi vele noshuni uyashintsha noma nendlela mawukhula Yeah. kuyashintsha ukwenza No, kufuneka mawukhipha amaqembu njengoba usho nje ukuthi njengoba nikhumbula amagudla ngoba kunento engangenza amagudla engasayenzi kumkhathazi. yes So njengoba ngibuye neniqembu nje ngathi lihlukile nalo. yeah Angikwazi phela ukuthi ngithi ngisoka kumkhathazi ngithi ngikhipha inkobongela kodwa manje bese kufana. So kufuneka wazi ukuthi ima ngikhipha omunye umsebenzi ozoba elinye iqembu isiphi isitayile okufanele ngiqhamuke naso esingafani nalamaqembu abawaziyo abantu. mfethu kunjani nje ukuba sengomeni ehlukanisa unyaka ukhozini lesho lokhuphuka ngawuthathaphi ngempela cabanga nje ukuba kule yangoma leyana Siyobulala khona uFan Dam. uFan Dam simnquma ngapha nami Hayi sambulala impela uFan Dam. South Africa yonke futhi. Hayi sambulala mfethu. Sambulala saqeda nya. So nje kwaba isibusiso esikhulu kumina. Nana ngumfethu uMroza nangumfethu uJiva because Yes. of ngalesikhathi sihlangana noMroza izimo zazinzima kakhulu. So into yasihlanganisa kahle yikho khona lokho ukuthi kwakunencindezele kakhulu because of uMroza lapho wayese elida basemkhuze mina ngilida amagudla. yeah So sasithe emadoda ngoba khona lapho uthola ukuthi mina ngivaleleke khona kodwa wena Mroza uvalelekile khona nawe khona lapho uthola ukuthi wena Mroza uvaleleke khona but mina ngiyakwazi ukungena. So uma sihlangana ngizokwazi ukuthi lapho engingena khona mina ngingene nawe nawe lapho ubona khona dawo uyakwazi ukungena la kodwa ngivalelekile mina uma uyongena khona uzongena ke nami sayivula kanjalo kumnyango sagcina sesiyivule ngoba kasi sihlukanisa unyaka sasivule awukho umnyango sasingawuvulile la hayi awukho mfethu so kahle ke sho kuyisibusiso ngoba kwasebenzela lokho ngoba Yes. kwakwazi ukuvuleka iminyango ngathi nje yagcina ivuleke yonke. manifisharishene la indime ngamaskandi mina ngifisharishe Mkhatazi featuring Perfect TV Yeah. nakhokhisana Kuye because of umculo uwumsebenzi kuthina. yes So kuya depend ukuthi I relationship yakho nalowo mculo ikangakanani ngoba angikwazi mfethu ukuthi umfethu ngithi uma ngihluphekile kuwena ngithi uma ngixakile ngimemeze wena usabele nawe bese ngithi mase uzongifisharisha bese ngithi hayi sengizokukhokhisa yeah yabo kodwa uma uqhamuka uzongicela nje Yeah. eceleni umsebenzi phela uma uqhamuka uzongicela nje hayi mfethu sihlala phansi sibonisane sisebenze kuqhubeke phambili. manje imali yama royalties kwenzeka kanjani yokudlala emsakazweni lo uthi wena ubukhona engomeni njengoba uFan Dam example ngenzeka mina siqala njengomfowethu masisebenza but nayi ingoma seshisa ikhotha phela manje awunginikanga lutho mase ingena kubantu kanje usenze imali enkulu uyamkhumbula noma kumele ngimkhumbule kuwena lokho ngoba ekhathi sikwenza isivumelano sisuke singadlulanga lapha unless mazokwenza ivumelano yabona ke ndoda ngoba ngenza lo msebenzi lo konke lapho uzobe uthola khona something ngalomsebenzi ufuneka ungithole yabo. Yes. Kodwa uma nginobuntu uma ingoma yenziwe kahle kuyiyona ebenginawe if nginobuntu ngizobuya ngokuya kubi time mfowethu nakho ngoba phela vele sisuke sesikhokhelene saqeda ngithi mina uyangibiza uzongifisharisha so lo msebenzi sikhokhela siqede ngawo uma ingoma senza kahle sekuba kuwena ke nje uma unobuntu time mfowethu yabo hayi ukuthi uzithi hayi ngoba ungifisharishile ke mfowethu ke waqashwa nje wadlala lengoma nami ngifuna isheno akusebenzi kanjalo. wena wayithola nemali kwi-Fan Dam hayi ngayithola mana engiqaba manje uzukhala nje uthi awutholanga lutho ngoba kusokutala phana phela indoda kufuneka uyigxobela ekhonini mawusocala phela mfowethu suke ngasakhetha mase kuliwa mfowethu ngisho wena iglass lo juice kufuneka ngithathe ngithele emehlweni ngithi hey we iglass izofa yabo mase sekugcotshwana kusuke kugcotshwana ngisengayibona la combination futhi eyakho nomRose to be honest ngoba eqinisweni ayikho into eyingqekithi noma eyaba isizathu esingaka ukuthi kugcine singabe ndawonye. So kwaba lezo zimo ezafika ngalezo khathi kwaba noSathane ngoba lapho ufuneka owazi khona ukuthi
uma kunevangeli noma kunenkulunkulu khona usathane nawe uyafika. Ngathi nje kwafika usathane ngaleso sikhathi wafika wasehlula. So usathane ngeke akuhlula impilo yakhe yokuziyofa. So nathi futhi sisazomehlula usathane. Kodwa manje senakhuluma. Asikaze singakhuluma. Anikazi. Cha usathane ufikile khona kwenze kanjani? Ingakho ngithi ngoba yikho into eyayinqiyithe ukuthi cha mfowethu sixabene asizwani wenza ukuthi kimi yabo. So angiyiboni into ayingavimba singakhuluma ngoba yikho into eyayiphathekayo. Ngithi nje kwafika usathane ngaleso sikhathi. Yabo usathane mayifikileke uyafika ngisho unkosikazi wakho ngani nawe usho kodwa ukuthi yasakhulumisana. Uyafika nje nilale umuntu abhekele nomunye abhekele ubonke kufika usathane ke manje kodwa uma ngivuke kuseni ngithi ngifuna amanzi okugeza ufuna ngilethele amanzi okugeza uma ngifuna ukudla ufuna ngilethele ukudla usathane khona sihambe sibuye simnqobe usathane ngoba usathane nje lapho okusuke kunobuhle khona usathane lapho afika khona. Siyabonga ukuthi ku right yonke into mfethu. Mfethu angeke ngize ngiqamba amanga ngeke bese ngithi asikhulumisani noMroza asifonelani asizani la kufuneka sibe nosize khona no ngizokhuluma nje iqiniso. Cha mfethu siyabona emkhanya kude bayenza imicimbi. Umasipala uyayenza leyo mcimbi khona. Ukuthini kuwe angisho ukuthi akumele kuqashe umuntu ongaphandle emkhanya kude. Kodwa sibe ekhona amaciko asezingeni kodwa engaqashwa ukuqasha abale kude kuqala. Abana mfowethu uma ubuthinta indaba zomasipala ubuthinta into enkulu kakhulu because mina sengafunda nje noma sengamukela ukuthi because of ukuze kufike kumasipala lento isuke idlule kuphi kuyipolitiki yamaqembu azombusazwe. So uma sekwenzeka lezo zinto lezo vele kimi into efika ethi hayi vele umasipala vele ngeke ihlale ingasebenzi ipolitiki because of if umasipala yonke into kumele uyenze sengafunda uma umasipala nje ukuthi yonke into kumele uyenze kufanele kube nepolitiki phakathi. Ngoba to be honest umasipala usibizile wahlala nathi phansi ngicabanga ukuthi asingamaqembu awu7 awasemkhanya kude ngaleso sikhathi kwaba nezivumelane ezaba khona basethembisa futhi ukuthi ngeke besakwazi ukuwela kubaculi bangaphandle because of vele bakhona abaculi emkhanya kude futhi basezingeni iyabajabulisa even nabalandeli ukubona uMkhatazi nakhe ekhaya kube ngikhule naye namhlanje nange ezosijabulisa yabo and even nemali engikwazi ukuyithola lapho kulula ukuthi ngikwazi ukusiza nami emphakathini ngoba njengoba ngisebenza nje abafana engigida nabo basemphakathini baqhamuka emindenini eyahlukene if ngisebenza nabo ngibaholela kunemindeni eminingi ethola isikwa ngalolo suku kodwa ke njengoba ngishaza ukuthi kimi sekwavela ukuthi hayi vele kusetshenzwa ipolitiki lapho. So uma isivumelano mase besishintsha futhi sebebalanda abaculi bangaphandle laba bathi ngeke besabalanda akaze bebuye kuthini ukuthi hayi manje ke sesiqala ke manje ngoba ukuze kube nalowo meeting ngoba kwakunalezo khalazo lezo hayi ezayiphuma kuthini ezayiphuma kubalandeli ngoba ngelinye ilanga kunomculo abagcina sebemdlalisa kabi ngakhona le kumasipala ngakithi ukuthi waye kuhlezi lokhu kubuya wena la bekhona abaculi bakithi. So sasilungisa leso simo esibhekana la just ngoba phela senzela abantu asenzele thina manje umuntu uma enepolitiki nami uyayakhohle ukuthi kunabantu abaphilayo abaphila ngami bese buka umuntu hayi ngoba uMkhatazi ngimfuni hayi angimlandi kanti kulamba imindeni eminingi ngaleso sikhathi. Kanti futhi njengoba abafana besendawonye sisibonele kunabaculi abasakhulayo abafuna nakuba uMkhatazi wakusasa ngalesikhathi uma bebona uMkhatazi engaqashwa awubikho umdlandla ngoba uyayibuka ukuthi futhi nami ngizobuka nje. So uma ngifisa ukufana noMkhatazi futhi nami ngizoba kulesi simo ngoba omasipala bangithi babuye ngempela babuye besiflathele singazi ukuthi kusuke sekwenze njani ngoba uyayakubize uwenza umsebenzi akubizele wona ujatshule yonke into ubothi nokuhambe kahle even nabalandeli kodwa ungeza ngakusasa kuthiwa hayi sesilanda ubani sekulanda ubani bani akusekho thina sesitshene kodwa hayi sekushintshile izinto leyo nto ngithi hayi. So if sikhuluma ngomasipala vele sikhuluma ngepolitiki vele sazosebenza ipolitiki. Uyabona lento ithi idala nenzondo engasidingo kulabaculi bale kude manje thina sofika thina hayi sifuna uMkhatazi sifuna umdumazi thina stage owangakithi wena uyahamba uhambe ngakini sesimzondela into engekho lwathi uqhathwa umasipala. Angithi ke leyo nto ke esilimazayo
uma futhi senenza njalo nina abalandeli ekugcineni kuyajika futhi kuze kuthini maka wathi nje ngifuna umkhathazi hayi uthunywe umkhathazi because of ngizoze ngithuma abantu mhlanje ngoba mina ngisuke ngiyilapho into ebhlungu awukho umcimbi obakhona ngakithi ongeke uziwazi ukuthi ukhona ngoba the time umcimbi nje phuma ipost abalandeli bafonela mkhathazi why ungekho leya post kodwa bengazi ukuthi umcimbi ikanjani ukuphi hayi sibona umasipala la bafowethu angeke ngiqashe so manje nekhalazo hambani kumasipala uma sebeya kumasipala futhi umkhathazi bani kuthiwa ngoba umlandeli mayiseza lapho kwesinye isikhathi akezukuza ngepeace exactly uzothi uyamphendula wena vele uza ngalento vele usene-anger because of yabo usilandele obani bokwenzani because of bakhona abaculi bakithi ekugcineni mase nifuna ukuvotelwa livotelwa yithini kodwa iy'khalazo zethu yabo sekuyaqala manje kuyaxatshana and igama lamgcina futhi seliyangcola khona ngaphakathi komasipala ngoba ukuhlala iminyaka ewu-3 ungabizwa umasipala wangakini kungekho wrong okwenzile uyaye ukuthi kwenze njani kanti mhlawumbe khona okukhona ngale futhi ababesabuya kuthini day kethe noma ngiyazi lento mangiphe mangiyazi ngiyayazi makwenzeka into nje umuntu uthatha yena sebenzise yona hayi umkhathazi ngingambiza hayi yini ufike wadlala la umcimbi odlula akaze ababingelela abalandela akangibuza ngani ngababingelela abantu because of kwesinye isikhathi ungababingelela abantu mhlawumbe kuneminyaka emithathu ungadlala the time ungibiza vele nginalo ngiyazi ukuthi uma ngase ngivula umlomo ngikhulumela ngizokhuluma into esengidlule kuyona ngcono ngivele ngenze lokho engikwenzele ukuze ngibe right ngiphume ngihamba wena uyitshela ngoba unginika imali sengijabula kanti mina ngijatshuliswa imali kwesinye isikhathi ngijatshulisa u-entertainer noma ngijabulisa mina ukuthi abantu bajabule ngami manje abantu baye becala ukuthi hayi umkhathazi is all about imali no about umsebenzi engisebenzayo ukuthi abantu bejabule umsebenzi uqhubeke kuye phambili ngoba vele waba abantu umsebenzi mase singasakwazi ukusakubona ngoba even ngisho sesifuna ukwenza imicimbi sesicela uxhasa kubona omasipala bazotshela ukuthi hayi thina sokuxhasa ngetende sekuphelile yini itende yini itende so into esiphila ngaphansi kwayo kungeke sayize ngoba njengoba ngisalungisela ngoba vele kunepolitiki kuze kube umasipala kudlule ipolitiki vele so uma umkhathazi bembizile bambizile uma bangambizanga futhi awulokhu ula ethi kungani ungabizanga because uthola nokunye ongakwazi yakuzwa mkhaya ngisakubona matsha amhlophe manje yini manje umkhaya sabona ko TV kodwa ngoDecember asafuni manje ukugida hawu sengumnomzane phela mfowethu umnomzane hawu nafike ngigida ingoma ngibonge umfana ngigida ingoma ngiyinsizwa ngiphinde futhi sengumnomzane phela engomeni mfethu kuyakhethwa kodwa ukuthi lapho uzoya kumuntu lapha enika impande lapha edalela lempandeke kufuneka nikhephe iviki lonke ukuze isebenze inkosazi uzothini lapho ngikhephe iviki lonke phela kwezi ukuzokwakha umuzi kababa lapha hayi kayaku ngizele futhi senginezinsizwa ezigidayo ontiyasha bayagida lapha hawu ngiyagida lapha nami ngiyagida la wenze ngipimbe la sidliwe ingane yafikayo sidliwe ubaba upembile hayi no but isikhona nje eqenjini sesikubuka ukuthi no iqembu liya kanjani phambili njengoba kuzoba nengoma kazwelonke nje sikhona siyahlanganisa konke into ezifana nalezo ukuthi hayi iqembu ngoba phela uma umdala kufanele iqembu lihlezi liqondile leli bandla ogijima ngale stage leona lela abanye babo hayi ukuthi abanye babalikhe lini labo babona kuyimathe emhlophe nje hayi kunjalo sekunokuphikisana okukhulu nanawe yazi ukuthi ikuphi lokho kuphikisana ukuthi khona uthi hayi nayi boss estage abanye bathi umkhathazi abanye bathi ubahuphe abanye bathi uSgwebo abanye bathi usaliwa mina ngisazi-ke manje ukuthi kahle kahle ubani oxoshayo estage mina njengomculi kunzima ukuphendula lo mbuzo ngoba uma ngiqashiwe ngifike ngenza umsebenzi wami ngihamba ngibuye ngizobuka ukuthi athi ngibona ukuthi ubani manje wenzeni emva kwami noma phambi kwami wenzeni mawuzongena wena kuzongena leli bandla kuqala uthu hayi angikwazi ngizothuswa yini ngathuswa phela njengoba nje ngiyinkosi yakhona ngiyinkosi yasestage ngithuswa yini ngoba inkosi ikhona iyohlezi ikhona isihlalo sakho lesi uma khona bangene phambili bazongipholishela isihlalo sami uma khona bazingeleke emva kwami
ngoba vele phela makushada kuhlezi inkosi ayiveli isuka inkosi ihambe iyasuka besale bezoyiklinela inkosi. Shuthi wena Yini ngizothusa ukuthi uzongilungisela isihlalo sami noma ngizothusa ukuthi uzongiklinela ukuthi phela kade kuhlezi inkosi ifuna iklineke. Ubona ngathi cha bekuhlezi inkosi la. Lutho mfaka baba. Mina nje umuntu wase stage nje ongangithusa njengamanje akakabikho. Yabona nje laba basangena bepolisha iginci. Bengentothi uzongena estage uzosingenela nabantu abawu4 nakhona ubu balashe kwi-private. Kanti la ufuna ukuthusa mina cha qhamuka nensizwa nje impela zize noma ku30 impela noma ku40 ngizithi hayi kuyose ngithi mangibuka ngibona hayi kuzosetshenzwa ke la. Yeah ingakho ukuthi mina sometimes uthi Sgwebo yakuthusa waphela nawo ukufika nalelo bandla elingaka. Waye ngithusa kudala uSgwebo ngiqamba manga waye ngithusa kudala. Hayi manje cha akasangithusa impela nje. Ilakho nje manje ngisho kuyipost makuthiwa ngithi umuntu engimcinga kuqala nje ukuthi ukhona makuthiwa hayi Mkhatazi yakaqasha ngiyangibuza ukuthi ukhona uSgwebo. Uma kuthiwa hayi uSgwebo hayi akekho. Nami bese ngiqala nje sengifuna ama transport ngifuna ezalisha mhlawumbe 15 noma. Kodwa makuthiwa kunoSgwebo ngisho igenge nje yasho ukuthi hayi yabona ke manje siyosebenza ke manje naye angibuza nje manje siyodlala ukuthi ukhona uSgwebo mangithi hayi ukhona uyibona ejadi lithi yabona ke zokhala yabona ke. So ngezwe nebhena nyawo nje lithi nje hayi anginqeni muntu. Cha yes khona sinayo emkhudalani kodwa cha. Ngisho akukhonji stress makuthiwa kunobahupha stress ingakho makuthiwa kunobahupha ngiyaphungula futhi inkabi ukuthi ongcono mhlawumbe mangithola iadvance right uzofuna uqosha ngaleyo advance mangithi hayi kuthiwa ngithi hayi no ngisela scheme hayi salani ngisela scheme hayi ngivele ngithi hey bafethu la siyakhona imali incane kakhulu so nje iadvance nje right bafethu labantu bakhale kakhulu impela siye kukhona ubahubheke lapho bakunosaliwa usalewa ngaze ngiqondane nanaye angaze kuthiwa nje ngiyodlala lapha kunosaliwa mhlawumbe ke mangenze hayi futhi nakhona futhi ngeke lokhu uyabona ngisho wathi ukhona usaliwa anaye angambali safuneka asebenze kanzima safuneka asebenze kanzima ngoba phela usaliwa igoso usaliwa ke yabona ngoba siya kwingoma kwezolokho ke hayi ke imati emhlophe ke ngiyasho ukuthi makuthiwa khona inkabi kasaliwa hayi ke yabo kodwa mawusho kumaskanda njengoba ngisho cha makuthiwa kunoSgwebo ngisho inkabi zami makuthiwa hayi kunoSgwebo zokhala lapho makuthiwa nabanye abantu uyabona ziyanyela ish ziyanyela manje bacinga isitolo sendawo thiwa utholakala iphutha phela lilapho nje ngingumnumzana uzongicinga isitolo nje phela ngisiba laba abafana abaphuza ijuba amahlala babehambe bese becela amashumi wawuzudlule nje ekhaya uyongibheka esitolo nje sakwazi wabuza kuPipiliyasho ukuthi Pipiliyasho uphi ubaba nabo ke ingane ongayibuza ukuthi nakhona mangiyibekela imali ithathela amashumi zoyithengela iqede etolo bani hayi ukuthi wawo ubuza mina esitolo mina ngumnumzane nje ungifica nje umnumzane ungifica ekhaya kwakuyiphutha naye lokho mina ngazi ukuthi kwezinye indawo ngoba kwanayo umnumzane lo muntu uyawazi umthetho womnumzane waze sengibheke etolo nje so kukhona nabantu thothi baganiwe kodwa manje safuneka sibafundise ke sibe nemeeting nje inkonfa yamadoda lalela ndoda mawumnumzane nazi inkomo yakho ngoba nababonye abantu yabo ubothi hawo lo muntu uganiwe kodwa uyongcinga esitolo akazi nje abanumzane batholakala kuphi kanti ngoba uma ngifuna uzomthola ekhaya ngumnumzane empangeni kwenzakalani empangeni abantu bakhosha abakuthanda bakukhiphela isibindi kanti akusona futhi empangeni shothi awuthandeki empangeni sihambe ezinye indawo usho ukuthi hayi indawo ayifathi ngihamba udla udaka yithi ngihamba udla udaka fethu iphiphu mina ayi futhi ishisa kakhulu noma nje uthe ukulungisa abantu uthi khona kumele icule kanje hayi lapho njengoba ngichaza nguthisha so uthisha ke uyena okufundisa ukuthi ipeni libanjwa kanjani ngisho usukwazi ukulibamba ngendlela yakho mayibothi no uyafunda hayi no so bengenza nje ama corrections bengilungisa ukuthi hayi no ingoma kahle kahle le mawufuna le ngoma ibe right kufuneka uyicule kanje mawufuna enye ibe right
kufuneka uyicule kanje khona nje nomunye engimuzwa ukuthi uyalungisa impela ngathi uyestudio kade ngimthethe yabona nje le nto izama lapho ngumkhathazi nofuna ukuyisho ngeke is not ngase ngimkhukuzethe inkabi yami phela awukhiphe mashinyane phela nami sengifuna ukukhipha umkhathazi manje ngisafuna ukubona lapha engomeni zakhe ayikho ingoma engayenza isihloko la alenya uyalo nomkhathazi uyeza futhi lonyaka uyeza umkhathazi akujiki lutho mfethu ade sinomlabalaba la yebo mntana umlabalaba mayekhona ayi yakhala ngawo uthi ayabona le ndoda iyaxosha phela nezinye zezinsizwa ubale wena uduma kahle ngisazi noba kodwa wathi yabona umkhathazi mhlawumbe abantu abamnaka wathi hey kuyajulwa lapho ngizokhuluma iqiniso nje ukuthi abantu abanginaki ungaze nje uba ukhohle ukuthi abantu cha abanginaka kahle nje bazi kahle uyazi-ke nawe ukuthi inkunzi ehlabayo nje kuze kuthiwa nje ngisho indlovu kuze kuthiwa khona umhamba wodwa angeke indlovu ibe umhamba wodwa ingasiyinkinga yabo nami ngoba ungibona ngumhamba wedwa nje kuthiwa ngibona nje ngeke umuntu nangu umngane kamkhathazi nange senaba hayi ngoba ngi-isolate ngoba njani cha angi-isolate kuze ihlabayo nje ihlale emaqeleni yodwa yabo ngoba umlabalalo usho njalo nje ukhuluma iqiniso kumnandi futhi iqiniso malikhulunywa abanye ozakwethu esinabo ngoba nami umlabalaba umfethu osafika endimeni kodwa ofike wagalela kakhulu futhi into engiyithandayo umsebenzi wakho wangaloya nyaka sasebenza naye so kubuye kungithokozise lokho ukuthi usebenze nabantu bese umbona futhi ekwazi ukukhuphuka ngisho ukuthi ukhushulwe yimina kodwa nje kuyaye kube mnandi ukuthi usebenze yabo ngoba phela kwesinye isikhathi umuntu akakhushula ukuthi usebenze naye mhlawumbe wamfundisa umculo but thola ukuthi nje imoya nedlozi mhlawumbe kugcina ubambana kuvula inhlanhla kuqhutsheke kuye phambili ihusizi lomhlanganyela nokuhlupheka sengayibona nefiction nje iphinde ibuye wapha sekunesikhathi manje ngazi oyilesi sesikhathi kosibiza wadlwana kanje cha awukho umsebenzi engeke siubone futhi akekho umculo mina engeke ngize ngisebenze naye mina nje ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngivula izandla ukuthi ngingasebenza nanomuntu ngoba akekho umculo ongathi ngake ngafuna umkhathazi ngangamthola uma ungidinga uzomthola uma ungangidingi futhi ngeke uzongithola angisiyele umuntu imvamisa othanda ukuyifaka ngoba if ngibona ukuthi angidingeki lapho vele ngisho ngaphoqa kanjani uma ngingadinga angidingeki into ezokwenzeka lapho kuzopretend okungonani angifuni ke umuntu ozongiphethe ngifuna uma ufuna umkhathazi uzomthola futhi uzofika kwenzele nje mfethu ungayi store hayi mfethu uma ungibizile nje mfethu ngizofika ngikwenzele anginawo umona impela ukuthi hayi ngizothi hayi ngoba ubaca funa ngifike ngisebenze ingakho ke mhlawumbe into eyinkinga funa ngibize umuntu oqinile ngoba mase ngifika hayi ingoma yakho mase ngifika thatha ingoma yakho ngiyiletha kimi sokuzizwa singakho ukuthi ufuna into maye ngibize iyazi na ayi uthi impela ngoba ngibiza umkhathazi uqinisile mfethu ade singasayibona inkobo yebo awusacala ukuthi umkhathazi phela umjito ngoba phela unzima epenini futhi ihawu uyafika yonke indawo ezothanda uyafika wenze njani umkhathazi engasakhipha wabe sazi ukuthi hayi umkhathazi na kanjani uzosa yini buyinyamalala noma ubani onothi ngiyangisenyamalele abantu bayakhala ngomkhathazi base siyambona singamboni ngeke vele ungibone nakho manje uyasho wathi ukhiphe EP yenkobo ngeke uyeza umkhathazi sifuna kanjalo thina sifuna usuke emehlweni ethu inkingi noma wena nendlela angisuke la emehlweni phela kuyafana ngoba ngabe ngithi angisililanga elithi maliphuma libone wonke umuntu nalo ilanga like liphumela izelation ongalibonanga nje mayizulu lina namaligoqubeka kanti ngingonjalo mina ngizobonwa njalo hayi adlina uthi ufuna kubuya ubadedele nje abanye abafowethu ubavulele isikhala nje ngoba khona ukuthi mayikhiphile khona uba ne-stress uma ukhipha umkhathazi so manje mangizokhipha njalo futhi ke lo muntu uzogcina emelwe inhliziyo yabo uzobulala abantu kathi ngizolapha abantu ngalo mculo kodwa manje nakho nje uyabuya futhi ngisho ukuthi khona ozofa lo nyaka ngeke phela futhi ugika imanga nge-EP hayi no EP kahle bengilungisa nje ama-corrections kunesimo bengisilungisa hayi ukuthi bengekho serious lapho hayi no angikho serious uyikhiphe kuphi istudio la EP ngiyenze ngasemakhaya nje kunomfana ngasemakhaya uthi uSkhokho
ekuyena engisebenze naye sibe babili ngisayisebenzela. Waphuma lo labisi. Awu mangalindeti mina ngizoba ubisi. Ingakho usho ukuthi ngashashi ngisho futhi Mkhatazi ngisho ngadlala kanjani. Futhi kuhlezi kusila singasho abethiwa ngiyadlala. Cha bengidlalela nje lapha. Ngasho futhi ngathi cha bengiklina izwi. Yes. Ukuze mase kufika isikhathi komkhathazi ngidala noizwi. Wakhona ngathi bacula kanjani? Ivalo mfana. Cha phela kuye inkinga nje umuntu enesinus aye studio kufuna imali. Kuthi hayi ngena ngale embhobheni khokha imali. Manje nomkhathazi uza ku-EP. Umkhathazi uzokhipha noSkhokho noma hayi no. Ngeke. Hayi kuyosetshenzwa lapho. Ngizwe ukuthi siyanyuka impela siyakuthuthana umfowethu. Thuthana umfo kaNdlovu. Ethanda intombi. Mana ngoba ngibuza ukuthi yipi oyisebenzisile. Ngibuza ngathi kunokukhala abantu bathi ayi isound ayizwakali kahle. Yabazi ke. Hayi phela uma unenkinga endlebeni akusina. Ma uthi inkinga kunenkinga isendlebeni angikwazi ke ukuthi sekuyani ngiyacha no anawo nama earbud ke. Bethiwa nama earbud ngabe ngiyabasiza laba abanenkinga endlebeni. But ke into emnandi lapha emculweni ufuna kwazi ukuthi uma usebenzile mfowethu. Yes. Ilapho uzothola khona ama complaint. Ma usebenze kakhulu. Yeah. Nama complaint because of kunomuntu osuke vele ezocinga ukuthi kodwa ngizoxekana. Umuntu ke ufuna kwazi ukuthi umculo nje wonke omaskandi noma abethiwa imuphi ayikho iCD yake yaphuma yangagxekwa 100 uma lo muntu ene something yakhe ngaphakathi uma izocinga iphutha vele phela mazocinga iphutha uzokuthola ngoba mazocinga iphutha zokuthi hele ngoma inkositini ayizwakali kodwa umuntu akazi ukuthi kahlahle inhloso yenkositini ukuzibe sengomeni yini kunengoma eziningi engenayo inkositini kodwa ngoba ufuna iphutha uzothi hayi ayizwakali inkositini kule ngoma leyo ngoma inayo inkositini yabo ekube nakazi ukuthi uma ufaka inkositini engomeni yini inhloso nokuthi ingena kanjani nokuthi yabo akazi ukuthi kusuke kwenze njani kodwa ngoba ufuna iphutha yabo kodwa umuntu ongalifuni iphutha ozoncoma yes futhi umuntu osuke kuthanda uzofika kothi Mkhatazi ngokuzana ilungisela kodwa uthi umuntu izwa kanje lento angiyizwa nje lento leyo Fethu umkhathazi ade sezabalaza agcine phezulu yeah Caroline kaMdrozo enguthandayo ethi ngifike ngahlanganisa unyanga athola amazolo ayenzeka ukuthi nawe kwakufuneka nimphakame ngalesa sikhathi kodwa kwangathi nehla kakhulu mhlawumbe cha saphakama nje hayi ukuthi kwakufanele siphakame cha phela namanje ufuna ube nina kahle kahle abanye abantu nje abahlonishwa kakhulu kunalokho nihlonishwa khona sisemculweni mfowethu yes yabo isihlahla nje yabona isihlahla masikhula ma isihlahla sakho usithanda uyasinquma kahle sinakekele sinisele yonke into yimbali ukuze ibe right angithi izifike lapho ufuna khona wena angithi kodwa mina uma imbali yakho ungayithandi ukuthi uqeda nje kuyinisela uthi ubhekele ngifike ngidle ibhisi nasemculweni kunjalo ke mfowethu ungaboni ngoba usetshenzwa nje khona abasifisela sephezulu khona abangafisi ukuthi hey kodwa Mkhatazi bakithi nalentshebe lena bakithi yabo singenza kanjani kodwa ukuze sibambe lentshebe yabo because of you to be honest ungangiboni wakhe emcimbini eminingi yebo so uma ngathi uyibuze wena yini ingoba ayikho into engenza Fethu ngabe Mkhatazi ayikho into engidinga kuye ngafika sinike yona ehlukile stage asibaboni phela stage asambone emcimbini emkhulu siyakhumbula phambilini benomdlalo bese uthanda kakhulu lo wakho noSgwebo nobahope ipucuzeke bekwenza lokho but nakhona bengekho enough wakhona abaculi khona iweekend engapheli engaqashwanga and ungabanye abantu owenza lento esiyithandayo emcimbini kodwa angazi wenze njani lo kade ngibuza nje ingakho mfowethu nami ngigcine ngihambe ngisazi ukuthi mhlawumbe angazi ingakho kodwa ke mhlawumbe senganganotice ukuthi Mkhatazi so mhlawumbe icala lakhe ususuke wabulala iziteshi eziningi yabo so mhlawumbe omunye umuntu yathi Mkhatazi ufike ngimqashe la ngimkhokhela imali ngiphinde futhi mase kuphela umcimbi sekufuna ngiyolungisa istage futhi mhlawumbe icala lami lekho ngoba angikholwa ukuthi uma udinga Mkhatazi stage
akakhona lapha ngempela kafe kodwa hayi umkhathazi ke namhlanje sezinto esingayazi. Umkhathazi mayikhipha iCD yabona ke le CD yasizwa kahle because of to be honest mawusukuqasha umuntu ezoperform ngasathi usukufuna ukuthi estage uzosinika uzosibukisana. Angaze angikhumbule kumkhathazi khona lapha akafika angabanika lutho abantu asipolishela isigeni. Angisasiphathi nokusiphatha ngoba vela ngikwazi ukusishaya nje lengisaba. Uzophosha iginqi nje. Yini ngayipolisha ekhaya. Yabo. So angilazi iqiniso. Ngiqamba manga. Mhlawumbe ngenzeka ukona kwami. So uma ukuthi ukona kwami ngiyacela nje abahleli bemcimbi ngithi yobe lapha engona khona. So ngiyaxolisa mhlawumbe khona lapho kwakhuluma khona. Kodwa angazi ukuthi noma ngakhuluma sengaze kukhulumeke bese ba abahleli bemcimbi bonke. Angazi angeke ngize ngazi. So kodwa nje ngiyafisa nje ukubuyela ngoba iyona ndlela esiphila ngayo le uma siqashwa and iyona ndlela esikhuthazayo nesijabulisa because ufaka umnandi uzokhipha iCD. Emva kwalokho bese nje uyahlala phansi. Awuyiperformeli awuyisi kubantu awenzi everything yabo. So siyafisa ke noma sebengangiqasha ka abahleli bemcimbi bengangikhokhele uma bona mhlawumbe iproblem ukuthi Mkhatazi uzoba nemali noma uzoba rich. So abangiqashe ka abahleli bemcimbi esebenzela hayi ngoba ngithi ngigabe ukuthi ngiyayisebenzela. Sengiyona ukuthi kodwa nje uma kuphela mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe ushawa ibudget yabo akaqasha umkhathazi amfaka kwipost ambiza amkhethe Mkhatazi ngiyakuqasha mfowethu ngicela ufike emcimbini wami angeke ngikukhokhele. Uma nginamandla ngiyokhetha uma nginamandla mfowethu ngiyongihlulekile yabo kodwa uma nginawo ngiyofika ngoba icala lami ngeke angilazi nami ngiyafisa ngelinye ilanga mina ngiyindoda kuye kuthiwa mawusuganiwe indoda eneqiniso ngikholwa eqinisweni mina ukuthi uma umkhathazi ebonile woza umkhathazi ndoda ngizwe ukuthi uthe what ngabe uyakwazi noma uma ngikwazi ngiyokhetha cha mfowethu ngiyakwazi uma kuyiphutha nokuyiphutha yabo uma kukhona lapho engona khona kubahleli bemcimbi cha ngithi hayo bengane zakwethu ayehlele ngezansi uma ukuthi inkinga istage ngiyayibophezela ukuthi ngiyofika ngidlale phansi hayi stage. Kodwa ngizothutha ukubhobhejana manje umkaya ubhobhejana ngapha eqhiwe phela shooting ngifuna ngabe ngirichi phela kunini kwasa kufunakala impondo zebhejana uma ukuthi bahujwa yini awufuna ngabe ngirichi phela kusha abantu lana no abantu futhi bawohlezi bekhuluma yabo nanokuthi ke vele umuntu kwesinye isikhathi uhlezi ecinga ukuthi konje ngasiqiqelela kanjani isithunzi sikamkhathazi phansi. So mina ngiyasebenza ehotela lele hotela neloji kunezilwane so ngaba ukuthi angikholwa ukuthi umuntu khona umuntu ongaphela ungagiye ngalokho ungakhe ukuthi ngiyasebenza ngiyasebenza and on the same time ngisebenza entweni ehamba phambili kunayo yonke imisebenzi la eSouth Africa itourism yabona ifuzo ngitshena indaba zobhejana zongena indaba this is a big five animal so ngisho kuyimali imali nje kunemali entshe ephumile have a big five animal manje mawuzothi wena zongicekela phansi ngezilwane ekuyizona ehamba phambili ngisho ama tourists from overseas la eSouth Africa asuke zobuka the big five animal. So wena mawuthi ngihubhobhejana suthi ngiright impela mrich ngiright ngisebenza futhi ngisebenza kamnandi yabo so umsebenzi wami ngiyawuthanda lo so nje yabo ngoba ngikhuluma nawe mfethu ngiyabona sengiyasho ukuthi yabona nje manje ngabe sengiyibonile indlovu kunabantu abakhokha imali ukuzobona indlovu wena usuku nosuku mina ngihlala nazo ngikwi-tourism ngifundisa abavakashi no yabo iphila kanjani indlovu so ayikho inkinga so manje mawuzongitshena umuntu mhlawumbe angimazi lo muntu edithi bayakhuluma mhlawumbe ukuze uthole imali kufuneka mhlawumbe ukuze uthole imali mhlawumbe ukuze uthole imali lo muntu kufuneka elala inyawo ezifutha uma imicimbi u5 futhi kufuneka egida ka5 ukuthi sekunempehla lapho uzahle konke mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mfethu siyazi siqophisile ubambekile kodwa nje si-Perfect TV sibonga kakhulu ngesikhathi hayi no ngithokoza kakhulu nje nami so baningi abaculi beningababiza futhi ngiyazi baningi nisazobabiza
ngiyathokoza nje ukuthi namhlanje kube usuku lami so nizobeka neziphuzo ezimbalabala lapha phambi kwami abantu bazobakathe umkhathazi waqeda ukukhuluma engaphuzi owe generation bekiwe ngijalela amanzi mina manje ngizothi ngithi ngiyaphuza la siyamosha ngicela seyithi hayi ayisingaqhubeki kumnandi kakhulu la yabo bese kuhambe isikhathi but nje ngiyabonga kakhulu mntaka baba so inkosi kubusise so kwande nje nomsebenzi wenu ukhule njengoba nisibizile nje so kukhulu kuthina because of lokho esikwenzayo iyona ndlela esihambisa ngayo umsebenzi kubantu so ikhona umsebenzi iphumile ikhona iphi inkobongela uyayiphinda umlando zikhona ingoma engiyabuza ukuthi ubani enye ngithi cha ngifuna uzoyiphula kokugcina nce sidalo ukuthi ungashiya isidalo khona isidalo ukuthi ngathola umntwana okhubazekile kodwa kungenzeka ukuthi mhlawumbe amacala ami umntwana msemncane ngeke ukuthi umntwana esemncane ejeze ngenzeka ukuthi ujezisela amacala ami zikhona nje ingoma umkhathazi uyeza futhi zikhona ingoma online from kumagudla okuqala 2011 akhona onke ama-album online ngicela ngifollow kwi-page lami umkhathazi SA niye ku-YouTube no-subscribe na ku-YouTube umkhathazi SA so yonke into izibe mnandi wethu Facebook Mkhatazi SA, YouTube Mkhatazi SA, YouTube sifuna bekhulu bayakwazi ukwenza imali amaciko lapha noma engasaperformanga ngithi yabo indaba zemicimbi ihamba kanjani bafethu asibasupporteni yonke no Facebook mabekhula ku Facebook sokwazi ukubabona emicimbini efana nokhuzana ngelinye ilanga so asibasupporteni mfethu kodwa sikwazi ukudedela la ekhaya sine quiz esidlalayo before sikudedele mina ngoba nje uzothi noxolo noma mina uzothi hayi noxolo ukhetha one awuchazi inkobongelo akusho ukuthi lo mshiya ngaphandle awumfuni noma uyamnyanya kodwa ukhetha one u5 ngizokhetha abantu nje ngihamba nga 2 hey kodwa mawuthi phela kodwa phela kungabi kunowesifazane lapho ngoba ngizokhetha umuntu wesifazane bese kuthiwa sebeyathandana ngoba kunalelo birthday useyamfuna okay hayi no akunankinga ngiqala ngobahuphe ngoSgwebo awu hayi uSgwebo mfethu uNdoni noSaliwe awu hayi ngihamba noNdoni ngibe nomdumazi ngibe nomrose ishe awusunginike inkinga ke manje ngibalele khona waye ungikhatha namafowethu bonke ukhatha nabantu le ayivale yakhala inkobongela asiyaweqayo ayivale mfana hayi lutho duma kahle noSicebo hayi ngikhetha uSicebo mfethu uSicebo yebo mfethu umjabulisi nomjolisi Ike manje lezo siza ngibuye ngwangazi ukuyihlukanisa kwazona-ke nqo okay yazi umkhulekelo nomalahla umkhulekelo nomalahla hayi umkhulekelo hayi iphendule yonke ngaphandle kwaloyo kodwa kusena inkinga phela uma izokuqhatha nabantu ivale mfana hayi phela cha phela muzongishaya ekhaya phela muzothi angikhethe oyedwa kubafowethu noma ey'nganeni zami hayi ngiqhatha nabantu phela lapho asibonge nje isikhathi thina siyi-Perfect TV sithi nje kwande konke mfethu oyifisela khona kuboke mina mfethu inkosi ibusise sithi mbukele Perfect TV hamba kwinkobongelo Mkhatazi SA ku-YouTube Mkhatazi SA ku-YouTube naku-Facebook uyayazi iPerfect TV uzothola subscribe ulike onje lo video until next time away